Isigaba sesibili, ngibingelele kunina nonke emzansundu. Inkomo emnyama umzimba wonke siba nomlomo omhlophe kanje ke kuthiwa uphuza ingwebu. Kwesinye isikhathi-ke iyenzeka-ke ibe bovu. Inkomo exube umbala omhlophe nomnyama kanjengalena ibona lapha esithombeni kuthiwa ilunga. Inkomo ewulombala enobona lapha esithombeni kuthiwa imabele avutshiwe. Inkomo emnyama enebala elimhlophe esiphongweni kuthiwa ingcotsha. Ingcotsha kuyenzeka-ke ibe bovu kwesinye isikhathi ibe nalo leli bala elimhlophe. Inkomo emnyama umzimba wonke yesiba namabadlana amhlophe lapha ezansi kwesisu ngasey'nkwapheni. Kuthiwa leyo nkomo iy'nsingi ziyisuka. Isizathu esibangela ukuba kuthiwa le nkomo iy'nsingi ziyisuka ingenxa yokuthi ifaniswa nayo le nyoni le kuthiwa iy'nsingi. Uma isindiza kuvela umbala omhlophe lapha nangezansi kwey'nsipho. Igama lale nyoni lesilungu kuthiwa i-Southern Ground Hornbill. Lolu hlobo lwenkomo olumiswa iy'mpondo kanje kuthiwa ibhelu. Elinye igama lenkomo ephinde yaziwe ngalo kuthiwa usuthu. Iy'nkomo zamabhelu zayifuywe kakhulu abeSuthu, abathwa, abakhwe, amanhlangwini. Amabhunu azidla ngenkani kulaba bantu uze uyoshona le eNtshona Koloni. Inkomo emise kanje imbala enekhanda elimhlophe nomzimba obovu esiba machapha kulo mzimba obovu ibizwa ngokuthiwa intulu. Le nsikazi eniyibona lapha esithombeni emi nenkonyane layo ukumisa kwayo amabala kuthiwa imatshe ongoye. Inkomo ebovu umzimba wonke yayisiba nebadlana elimhlophe lapha yezansi kwesisu kulemlenze ngemuva kuthiwa intosi. Kwesinye isikhathi intosi kuyenzeka umbala omhlophe ugqame uze uyofika lapha ey'nkwapheni zangaphambili. Le nkonzo eniyibona lapha esithombeni kuthiwa iy'nkozi. Isizathu esenza ukuthi kuthiwa inkozi ngenxa yokuthi ifaniswa nale yanyoni le kuthiwa i-Marshall Eagle ngesilungu. Le nkonzo eniyibona lapha esithombeni kuthiwa izihlangu zodloko. Leli gama elithi udloko lisuselwa egameni lebutho lenkosi uCetshwayo. Ibutho lodloko lalaziwa ngokuphatha amahawu enziwe ngesikhumba sale nkomo leniyibona la esithombeni. Le nkomo eniyibona lapha esithombeni kuthiwa impofu. Igama layo lisuselwa lapha kule nyamazana kuthiwa impofu. Ngesilungu leyo nyamazana ibizwa ngokuthiwa i-eland. Le nkonzo eniyibona lapha esithombeni kuthiwa imakhwifikhwifi. Abanye bathi imatshe ehlathi. Angime lapha mzonsundu ngibuye ngiqhubeke ngokulandelayo.